Welcome to News Vault. Subscribe or miss the truth. Mphathi wohlelo ngivumele ninomfundisi ukuthi ngibingelele abakhona la namhlanje. Ngiqale nge-MEC Shenge. Siyabonga ukuthi uphumelele namhlanje. Inkosi uShinga ephakathi wethu kana wonke amakhosi akamkhwanazi akhona ahlangene nathi namhlanje. Ubona nenkosi ebuye eSwatini kaDlangezwe. Siyabonga ukuthi amakhosi abe khona, siyakhuleka. Ubaba umtshalo we-CPF kanye nozakwabo bonke asebenza nabo kakhulukazi ubaba uZikhali enayi la namhlanje esibambisene nabo silwa nobugebengu la kule province yethu. Ozakwethu ngihambisana nabo Brigadier Ngubane, Brigadier Thango, maningi amaphoyisa khona la. Ngibingelele ikhulu zama department esihambisana nabo babiyela bamdlovu. Siyakhuleka. Umphakathi wonke osihlangene nawo la emvuleni sijabule ukuthi umphakathi uthe awuphume uzoza kule mbizo namhlanje esiyicelile samaphoyisa. Umsebenzi wethu ke thina amaphoyisa ubhaliwe wabhalwa encwadini zikahulumeni kule constitution yase South Africa. Ngicathi niyawazi umthetho osekelo osiphethe sonke ekuthiwa iconstitution ya South Africa. Kule constitution ya South Africa kukhona la kubhalwe khona ukuthi umsebenzi wamaphoyisa yini. Section 205 subsection 3 of the constitution. Ibhalwe nje ukuthi umsebenzi wamaphoyisa ukuvikela ubugebengu, ulwisane nobugebengu, uphenya amacala amayenzekile, uvikela abantu nempahla zabo njalo njalo. Igama lokuqala elibhalwe khona MEC elikeza umsebenzi wamaphoyisa lokuthi uvikele umphakathi, uvikele ubugebengu. Ngesingisi kuthiwa prevention. So samaphoyisa ke siyakwazi ukuthi kusho ukuthini lokho. Kufanele sivikele ubugebengu bungaze bube khona. Mawubona iphoyisa uzwa sekuthiwa iphoyisa ligijimisana nomuntu emgaqweni lembopha, uzwa kuthiwa iphoyisa kade lidubulana nezigebengu ndawo nathile, ubokwazi ukuthi iphoyisa selihlulekile ukwenza lokho okuqala efanele ngabe likwenzile. Kuthiwa prevent crime. If you can't, combat crime. So when we combat crime, sisuke sesiyilwa. Asifuni ukuthi siqale sifike ekulweni eqala. Siqala ngokuthi sixoxisane. Ukupreventa kusho ukuthi kufanele sihlale kanje ukuze sigweme into yobugebengu engasenzeka. Mayidlula lapho sesidonse ekhaya, sesingena ensimini. Asifuni ukufika lapho. Ngicathi siyazwana. Sihlangene la namhlanje ngoba sizama ukwenza lokho umthetho osithuma wona. Asihlangene la ngoba sizokhuluma ubukhosi. Sihlangene la samaphoyisa MEC nomphakathi wonkana ukuthi sizovimba ukuchitheka kwegazi. Liyahlo silibhekile samaphoyisa. Liyahlo lento eyenzekayo siyibonayo la asifuni ukuthi kufike uDisemba isekhona. Ngoba kwafika uDisemba kuzofika lezi insizwa eziphila ngentelezi eqhamuka emahostela ezofika zingasazwile. Kungcono silungise thina ukuze ziwuthole umyalezo ukuthi cha kuhlaleke kahle emakhaya. Azingezi la seziza ngeni. Ngoba kunalento enizisebenzisayo ekuthiwa TikTok, niyabhala, niyarecorda, niyathumela nje. Kanti niyabahlokoloza abanye abantu. So asikhulumeni isihleli la, ingakho sila samaphoyisa. So ubizele lokho ke lomhlangano. Ngiyabezwa bethu umkhwanazi MEC ubiza imbizo obukhosi, uhlangana naphi nobukhosi? Umkhwanazi kanye namaphoyisa lawa aholayo uthunywe ukuthi avimbe ubugebengu, aphephise impilo zabantu. Uma umkhwanazi namaphoyisa bebona ukuthi kukhona into engasibe ingozi, kumele benze imizamo ukuze bavimbe lobo bungozi. Lento iqalaphi lesiletha la namhlanje isukela ngomsombuluko
lwamasonto amabili adlule ngithintwa isilo ebusuku siyangifonela sithi Mkhwanazi kukhona into engahambi kahle la eNdlunkulu ngizocela ukuthi uthumele amaphoyisa kade uzobheka kungathi kukhona abantu abafike ngamabhasi amabili isizwe saka Mkhwanazi kukhona singagculisekile ngakho ngase ngithumela amaphoyisa ukuthi ayobheka ukuphepha afika hlala ka amaphoyisa kubheka ukuphepha mhlanhla leyo bekhona inkosi uShinge esinayo la ngaphansi kwethu namhlanje kanye nenkosi uChilize engicela ukuthi bangakwazi ukuyichaza udaba ngoba bengekho mina kwakhulunywa ke kwaphela ngathola umyalezo ngabo 11:12 ebusuku ukuthi cha sekuhlukene sebehambile la kade befikile esilweni ngicabanga ukuthi into seyixazulekile ngolesibili kwavala umgaqo ku-N2 la uthela wayeka lo hamba imoto eningi okusiphathe kambi ukuthi mase kuvaleka lo mgaqo kukhona abahamba ngama-ambulance abagulayo bavimbeka manje emgaqweni ngithi ngiyabuza ukuthi isizathu sokuthi kuvinjwe umgaqo yisiphi engiyitholayo ukuthi laba kade beNdlunkulu ngomsombuluko abakutholanga ugculiseka ngento kade beyihambele eNdlunkulu ingakho sebekhipha ulaka balikhiphela la emgaqweni sengithi ngeke phela amakhwanazi bakhipha ulaka balikhiphele kubantu abangahlangene nendaba yabo awuke ngisondele ngikhulume nabo ngibeza ukuthi inkingi ku nokubaxwayisa nje ukuthi umthetho uthi yithi wena mawuhlukumezekile uqondana nalomuntu okuhlumezekile ungasuke wena uhlukumeza omunye umuntu ongahlangene la indaba yakho laba bazambele emgaqweni abazi lutho ukuthi abanye abazi nokuthi umhlaba kabalo abadlula kona bahambe eSouth Africa bayifika e-toll gate bayakhokha baqhubeka abafune umuntu ozobavimba endleleni banelungelo umsebenzi wethu kwethina amaphoyisa ukuthi sibavikele bona bayihambele emgaqweni ithanini abakhwanazi manenkinga zenu nihlangane sibayeni nihlangane engadini kanje nixoxe ningayixoxele emgaqweni ningayixoxele kwabanye abantu abangahlangene so ngifikileke inkosi yangihlonipha kaMkhwanazi yavuma ukuthi sibe nawo umhlangano safika masixoxisana ngithola ukuthi kungathi kunokuphambana okukhona okwenziwe isilo ngokuthi sibeke insizwa kaNcube kuthiwa iyiso kule ndawo okuyona ke xasula abantu bakaMkhwanazi sengithi ke abantu bakaMkhwanazi kuzofanele hlale phansi nikhulume lento nikhuluma nodwa nikhuluma noNcube nikhuluma nesilo nikhuluma nobukhosi bonke ihlalani phansi nikhuluma ukuze nehlise ukudinwa kwabantu mina engakwenza ngoba ngiphoyisa ngihamba ngomthetho umthetho uthi into ihamba ngalendlela ubhalwa phansi angubhali ngomkhwanazi asubhali samaphoyisa sufunda lo subhaliwe bese kuthiwa lo uphula kumthetho mawuphula umthetho ufuneka kwenziwe njengayo ikona kuphela sikwenza samaphoyisa base ngithinta labo kuyibona ababhala umthetho ngobukhosi uhulumeni azochaza ukuthi uma sithi ubani uyinkosi sivuma kanjani thina uhulumeni ukuthi lo uyinkosi mase simbeka ukuthi uyinkosi simbeka ukusuka la uphelela la uma uhulumeni ethi sivuma kanjani isilo iso lenkosi mawuthi likhona lisebenza kanje iso lenkosi uhulumeni mayivuma ukuthi kunenduna umsebenzi wenduna yilo isebenza la kule ndawo yilo umsebenzi owenzayo asibeki induna thina samaphoyisa asibeki iso lamakhosi asibeki inkosi bengithi ngicacise lona ngicela uMEC ke ukuthi awusize ke MEC ngoba phela indawo yakho le awuze la uzokhuluma nomphakathi wakule ndawo yaseDukuduku ngoba njoba linetha akusiwa amafe ngikhuluma ngawo la ngikhuluma ngefela iminyama elihlanganayo phezulu kwale ndawo engizocela khona igazi uma engalungiswa lento ngicabanga ukuthi ke abaholi njengoba bela ngaphambili impunga zakule ndawo amakhehla izalukwazi ziyakwazi ukuhlangana ndawonye ukuthi zikhuze le mpeza ngoba isifikile angifuni nje ngibhekele amaphoyisa lawo
lamaphoyisa afanele alikhumbuza ngalolu suku safika la sathi nina bantu abamnyama hlalani phansi nikhulume nixazulule udaba lingaxuluzuli ngemkhondo nangebha ngoba mase kuchitheka igazi angizusola thina ukuthi besenzani ukuvikela lo asikho endlini zenu asihlale emahlathini enihlala khona xoxisanani indaba yenu le ngizocela ukuthi ke nikwazi ukubeka indlela ngoba lokho oMC abeza nakho oza kwethu abeza nakho yiloko okubhalwe encwadini zikaHulumeni uma sekubhalwe encwadini zikaHulumeni ukuthi usemthethweni ekufanele sikuhloniphe uma ungazwani nomthetho lobhaliwe nale nqumo ezathiwa uHulumeni kumele ulandele imigudu ebhaliwe khona efuneka uhambe ngayo uma ukuthi unesikhalazo sithini zikhona inkantolo uma ungajabulile noma ubhalele kuona ama department la ku MEC ukuthi ngicela ukuthi nokuthi bazokutshela ukuthi kuyavumeleka noma kuvumeleki uma ngabe ningawujabuleli umthetho ngendlela ohambe obhalwe ngawo hambani niyovota nivotela abanye abantu abazoya eParliament bafike bawushintshe umthetho bobhale ngendlela enifuna ngayo umkhwanazi uyowenza isiqiniseko ukuthi lo mthetho enubhalile uyagcina okwamanje lo mthetho obhalwe uHulumeni yilo amaphoyisa okumele enze isiqiniseko sokuthi wonke umuntu uyawugcina musa ke wena ukuthatha uphume ngendlela yakhe seceleni ngoba uzogcina uhlangana noHulumeni lapha emgaqweni kana kumelanga uhlangane naye so ngizocela ukuthi sizwane kahle njengoba ngithe ngiyichaze namhlanje ukuthi ngila sibize lengqungquthela namhlanje ngokuthi kuzoxoxiswana ukuze iphele lempi efufusayo lomsindo khona uphele sikhona ke samaphoyisa makuthi khona izikhalazo umuntu anazo ningakwazi ukukhuluma namaphoyisa nanga lapha emasayidini emaceleni nambe newona ukuthi hayi nesikhalazo ubani wangihlukumeza wenza ukuthi nokuthi nivule icala so walandela ke lawo macala sengigoqa nje MEC ngithi ngicacisa ukuthi kunamacala amakhulu esiwaphenyayo la amane afike kuthini amacala okubulala ikakhulukazi njengoba ngithi amacala amane nje abantu abashona bayisihlanu kulamacala amane elilodwa icala kwashona ubaba nomfana wakhe bexabana nenye insizwe emgaqweni angazi baxathana kanjani ngeemoto wabadubula abashona babili leyo ndoda ke iboshiwe yagwetshwa 25 years ungabuzi kumkhwanazi ukuthi kufa abantu ababili u25 years angiyona inkantolo imnika u25 kodwa sesiyakuthola ke MEC ukuthi lo muntu nalesikhala sisebenzisile ukubulala uyise nendodana isona sikhali esibulale owayekade eyilunga lenkatha ikhansela la kule ndawo owabula waqala isona sikhali esabulala lo kade umngani walelo khansela ecathwa induna la kule ndawo sesithola ukuxhumana kwalo sithola ukuthi yena lo esimgwebile wayekade uyaphatheka kulolu kubulawa kwalo muntu wekade ekhansela naleyo umngane wekhansela wayengeyedwa ke nalo ehamba naye kodwa lo ehamba naye usashona kuona lamacala omabili uphenyo lusaqhubeka ke MEC nakwelinye icala ukuthi sazi ukuthi obani laba ababulala abantu kodwa sikutholayo ukuthi kunento yokubanga umhlaba okhona la iyonto ebangela ukuthi kube nalokufa kwalabantu okwesibili sithola ukuthi kunokubanga ubuduna kule ndawo lutho uphenyo kukhona insizwe yasabisa loyo wayebekiwe njengenduna wekade eyisosha wabuza ukuthi unasiphi isibindi sona ukuthi uhlale kulesihlalo soba induna akuphelanga insuku ezingaki walimala lo nduna lo into esenzile ke MEC sithathe wonke lamacala sawanika luphiko oluzosiza ngokuthi lisiphenyele wona olisebenza ngaphansi kweprovince lapha kumina
awazuphenywa la awaphenywa la njengoba ngikhuluma nje aphenywa kulelo phiko engicanga ukuthi abaningi ke sebeze balwazi besingathanda ulazi kakhulu MEC kodwa kulezi insuku sezela duma kakhulu ngoba uphiko oluthunywa ukuthi libheke ukulimala nokuhlaselwa kwamalungu omphakathi oyibona kakhulukazi abaholi bethu. Uhulumeni wathi asilikhande leli thimba ukuze laba okuyibona abaholi abalinyazwayo sikwazi ukuthi sisheshise ukuphenya kwamacala. Njengoba lo walimala kokuqala la wayekade ilunga le-IFPA council lelo cala lathathwa lafaka lo phiko. Uhulumeni waphinde wathi abaholi bendabuka induna namakhosi nabo mabelimala lawo macala wahanjiswe kulelo phiko. Ingakho ke nalamacala engalapho kulelo phiko lolo selikhuluma ngalo kakhulu endabeni MEC okuthiwa i-Political Killings Task Team PKTT ibonaka abawaphethe lawo macala. Ngizocela ukuthi sisebenzisane ke namaphoyisa mangabe phenya ngoba esikutholayo ukuthi ikhali ezisetshenziswayo ibhamu ikakhulukazi. So lona loyo konesibhamu kule ndawo uyosixolela. Isida usilethe emaphoyiseni ukuthi akungeni usitesta lesami ukuthi asikaze sisetshenziswe endaweni embi. Uma ungasilethi sizosifikela thina sosicela. Ukuthi awusondeze sifuna ukubona ukuthi akusona nisike salimaza. Ngithe siyavikela ugebengu prevention. Sivumeleni ukuthi sivikele ugebengu ngoba okulandelayo emva kwa prevention ucombating. Masithi siyakhombata uzolibuza ephoyisa ukuthi what does combat mean? Okusho ukuthi lokho kusesinqeni lephoyisa kufanele iphoyisa likubambe ngesandla ngoba usuke sekuwo. Ngiyacela ukuthi singaze sifike kuloko bakwethu. Program director angifuni ukwanda kakhulu ngicabanga ukuthi lento esengiyichazile seyophuma ku TikTok ukuthi umkhanazo uyibize lembizo nje akuyona amaphoyisa akuyona ukhosi eyovimba ubugebengu. Ngiyabonga kakhulu. Don't forget to like and subscribe or miss the truth.